Yeah, bafowethu, greeting. This is Durban Network. Sikuphina se-workshop kwindoni music tour. Njengamanje sinomunye oyingxenye yenkampani kaNdoni, Indoni Music. Ugandaganda, isithandwa sabantu. Konke lehamba khona abantu bayakikiza. Wenza ngani? Yini lo iphethe awulethe phela? Khipha la kule sikhwama le. Hayi bangiphethe lutho. Angiphethe lutho cha ngibingelela abantu lo bingelela ugandaganda wakasiKhakhani Sibongo phansi le nquthu esigodini sasethelezini bayazi abantu inquthu kwa2 million mos bayazi abantu ngingaphansi kweNdoni Music Productions and Event okumphathi wethu uSisindoni kaNdunakazi empangeni. Mhlawumbe ke sibuze ngawe ukudiscover nini uNdoni benilo nisebenza naye before uqala ukuthi ube yi-vocalist okanye mhlawumbe wawuvela unaye phambilini? Mina bengiyintombi nje ngiposta la ku TikTok nje konke nje kuhamba kahle ngiyiqhenya nje ngiyintombi engiqhenyayo lapha ku TikTok shoot uSisindoni ke bengicula ke nje ngiyiculela ama video ngenza ama video hayi ukuthi bengumculi uSisindoni ke wabona italent hayi wangisondeza eduze sakhuluma wathi uzongipha ithuba wangipha ke ithuba wangifaka e-studio wangikhulisa wangenzela konke nje lokho okuhle sekubonwa abantu njengamanje ngilo muntu enguyena nje mina ngavukuza uSisindoni lapha ngivukuza khona ngomusa wakhe nangothando lwakhe kube engathanda ukwenza lokho futhi ngabe angikho la ngikhona njengamanje. Mhlawumbe umculo music so ube nenhlanhla wangena e-studio waqala waqopha i-album lakho kwakuyinto awuvela uyicabanga before ukuthi ngelinye ilanga uyoqopha umusic wakho noma into nje yagagameleka kwena? Mina ngiyinduna yentombi la ngiqhamuka khona. Ingoma vele manje seyintombini ke neqopha ke nicule ke zibe mnandi nje anginayi album nginama single track awu2. Ukuqopha nje ingoma bengivele ngikwenza kwasho ukuthi ke ngizobona umuntu ozokwazi ukubona italent emntwini ngoba ukwazi ukuthi ungathi ake ngithi nje mhlambe nje uyigijimela mhlawumbe nama movie mhlawumbe umuntu nje ojwayele uyibuka ama movie mase uzobona ukuthi umuntu nje uyacula umculo wena acula akuyake ngahambisani kanjalo umunye ubonwa womunye ukuthi hayi lo uyakwazi ukucula yabo mase wangithatha ke wangipha ithuba ngakhandeka ke nami njengoba nguyilo muntu onguyena namhlanje engakusho nje kusho nje ucwala umlomo ugandaganda uNdoni la ngiqhamuka khona nje igama laSisindoni ngeke lize lisale lo hleze livela noma ikuphi la ngiyohamba khona ngoba ngugandaganda ngila workshop namhlanje nginxaka Sisindoni. Yebo. Sikhulume nge-stage performance i-stage performance sakho uma use-stage unalento le ethinta abantu ya-connecta nabantu bakho ukuze abantu bakuthande and stuff kwenziwa yini lokhu vele bekuyinto obuyiphila ngaphakathi le ukuthi ukwazi ukuconnecta kangaka nabantu e-stage? Nje ngathini e-stage ngangisaba before kodwa kwaya nosise ngitshela ukuthi kwenziwa kanje mongena e-stage ufuna abantu babheke ungabashalazeli abantu yabona nje bekubona ukuthi wenzani hayi nami ngagcine ngidedela nje ubumina ukuthi buzenzakalele since vele sihlale sisemehlweni abantu ke thina eintombini makuthiwa kuneyintombi sihlale kuba khona abantu angisihlala bezobuka so senginakho ukubajwayela abantu kodwa ngangabajwayele laba bakanje abasuke bebuka mina nje straight ukuthi baze kimi yabo so ngagcina sengidedela inhliziyo nje ngikhulula inhliziyo ngiyeke uvalo ngenza nalokho sisa ngifundisa kona sekugcina kuyenzeka ngendlela okwenzeka ngayo. Sikhulume ngale ngoma le sithi hala it has turned like an anthem abantu bonke bayayicula and stuff ufila kanjani ukuba nengoma manje eseyidume kangaka eseyicula yonke indawo? Cha ngiyajabula nje kakhulu akukho engingakusho ukudlula lokho ngiyajabula nje ngihe into mhlawumbe wawuyilindele ukuthi waba nengoma ezovela blow up nje kube ukuthi say popular across all social media platforms? No ngangakulindele because kuyenzeka ucule kuthi kancane kudlule kuthi kancane kudlule njengoba nje wonke umuntu kuzodlula wonke umuntu unesikhathi sakhe so mina kwamane kwangijuma kodwa ngimangalanga kakhulu ngoba vele ngahlangana nabantu abawukhuthalela kakhulu umsebenzi abangawuyekeleli bawukhuthalela kakhulu umsebenzi wabo nami ngase ngingena ngaphansi kwaleso sandla ke saya phambili. Mhlambe sesivala i-interview
ini olindele ukuthi mhlambe ake sinje from now to next year singalindelani kugandaganda uzobe usebenza kuyini mhlawumbe? Nje angabathembisa khona abantu akuhlukile. Ilokhu okufana nalokho abakwaziyo. Kodwa enginesiqiniseko sakho ukuthi basazoqhubeka bakuthande. Ngoba hayi kuyasetshenzwa umtabeni bhuti. Kuyasetshenzwa kakhulu akulalwa. So nje angathembisa khona ukuthi basazombona ugandaganda. Noma inini. Yebo. Siyabonga gandaganda. Yes, seworkshop e-amphitheatre abafowethu besihleli nogandaganda siyi-Durban Network besikhona. Siyabonga kakhulu.